Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umntimantu mabuya ubamba olunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. And King Ginger, cream de la cream, ufuna ukwenza sure uthela itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele bobo. Si popo. Si. Si popo. Si. Si popo. Si. Si popo si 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 popo si popo si popo si. Take me straight to Kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umntimandu mabuya ubamba olunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi, and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Si popo si ay si popo si si ngihappy. Hayibo uzwile ukuthi i-emoji cishe yahlukanisa unyaka kusale kancane yazi ngenzeni ngidedele vela ngidedela laba abanye. Sister, my brother, sanibona mfethu. Ngiyaphila bhuti wami. Shosho, igama lami ngina King Ginger mfethu. So ngisuka e-University, eNgwenya University of Creative Arts. So basikhiphena amakhamera ukuthi sicela ukuthi sihambe sibuza abantu ama-questions. So ngisacela nje unibuze imibuzo embala bese ngiyanidedela. Ngisacela simele ngapha. Yeah. Ubhuti bani igama? Sibusiso. My sister? Joyce. Oh, so bhuti Sibuda, bengicela ukubuza mina King Ginger igama lami. Bhuti Sibuda, bengicela ukubuza ukuthi wena no Sis Joyce niyathandana? Mfethu sindaba yakho le. Angithi bhuti wami bengenzela ama-questions asesikoleni. Yeah, Sis Joyce, ngicela ukubuza ukuthi wena bhuti Sibuda niyathandana? Yebo siyathandana. Oh, showcase. So ungathi yini oyithandayo ngobhuti Sibuda? He's loving, caring, everything. Uyikho konke nje. Uyikho konke. Yeah. And kulula ukukhuluma naye umuntu ekukhulumekayo naye. Easy. Oh, communication yonke into right. Everything, yeah. Okay. Yeah. Wena bhuti Sibuda ungathi yini oyithandayo ngomamazi? Mawuleli mfethu. Hayi nje umuntu ongiphethe grand. Oh, niphatha ne-grand. Yeah, uthanda nje ukuthi umuntu okuphethe grand. Ngiphethe grand. So uyayibona yini future phakathi kwenu? Yeah, over total. We'll see as time goes on. Ukuthi khamba kanjani? Showcase mfethu. No, so ngifisa ukwazi kuwe Sibu, mhlawumbe in a scale of 100 ungathi uma isystem umthanda kangakanani? 100 mfethu. 100. Wena uzithemba kangakanani? Ngiyamthemba. Wena uzithemba kangakanani? Mina ngiyasithemba sami. In a scale of 100? 150%. Showcase. Uyasiphula iscale. Mfethu ma. Showcase. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka Sis Joyce? Yebo. Wena no? Sayilungisa le yakho moya. It was 2 years back, and it's 2 years back. Oh, hayi so into engasayibala le. Ngoba vele na wayeka ngithi. Okay, mfethu. Ingabe mfethu ikhona yini mhlambe into ofisa ukuyixolisa ku Sis Joyce mhlambe obungakazi uyixolisele mhlambe ongathi ufuna ukuhlambuluka kuyona? Azikhona. ubuza mina. No ngibuza wena my brother, naye uzothola ithuba lakhe. Ayikho. Yonke into clean. Asiphethane grand yasho. Awufuni ukuxolisela nix. Usilami isiphethane. Awunjayami. Joyce. Hayi. Isikhathi sakho. Yeah. In a scale of 100, ungathi umthemba kangakanani ubhuti? Oh, 110. 110. Yeah. Wena uzithemba kangakanani?
150. Yeah, I'm sure. Ne Yes, I'm sure. ne so ukhona nomunye umuntu mhlawumbe wena sister uzana naye ngaphandle lapho No, akekho. Akekho. Since I lost my husband. sekuye Yes, yeah, 5 years back. and ngibambane kahle Hle kamnandi kahle. ufike i-role yakho idlala right Kamnandi kakhulu futhi. thank you mfethu Ngiyamjabulisa. so sister ungasho ukuthi nje shuthe ubhutu sibu yes ukuthi ubhutu sibu ufike wazivala isikhala sikababazo Ucish, yeah, uyalapho. uyalapho Yeah. ya Uyalapho. futhi wenza kahle Wenza kahle. ikhona into ofisa ukuyixolisela kuyo ubhutu sibu Hayi angicabangi. Ayikho. yonke into clean Yonke into clean. Yonke into 100%. hayi ngiyakuzwa uyamthanda ne Kakhulu. ngicela umuphi yakhe umtshela ukuthi uyamthanda Love you too, Mamuza. Love you too. awuthami indawo mfethu ngathi wena uthembi mina indaba wanika my sister yakhe kodwa lokhu ubheke mina ukuthi hey Indaba usiyaphi? hey wena Nawe usiyaphi man. Ngiyacaba girlfriend. usiyangibamba bese Ngiyacaba. hayi kuyazivele siyenzeke lento so sister into engiyenzayo mina ubhuti uyangazi ngenza i-loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds njengoba ethi uyakuthemba uyakuthanda and akakuchitheli nawe njengoba usho njalo so sizoshintshana ngamafoni for 60 seconds umnika ifoni yakhe ayicheck ku-WhatsApp ayicheck ku-Facebook ayicheck na ku-Instagram ukuthi wena ufletha nabo bama ukuthi uyayisebenzisa lezo zinto kanti futhi ukuthi uyisebenzisela u-WhatsApp kodwa akunankinga so checka wona futhi uyabona angithi wena unankinga musukubaleka bhuti Anginankinga. nangebaleka phela mfowethu nangu ubhuti ebaleka nje nangu ubhuti mfowethu musukubaleka Hayi. eyakho Banike baby mos. Why man? Angithi siyathembana mina. yo Namanje ezamafoni lo muntu ungenaphi intweni zethu. Angithi ufuna kanti ufikani brazo angathi uthe wena awuchisi Dali yo nombolo. angidali kanjani leyo noma akukhulumi mina kumina ngidala uma mazo oyidalayo Yeah, alright wena udwadla vapi? no mina ngidwadla indawo sister khuluma naye nangithi ukuthi baby mnike ifoni. yeah Lethi phone. awuthami indaba ho Lethi phone. ubalekelani Sondela. Kanti yini manje hayi sibu Mara manje kumele indaba zethu. welcome uze ngapha mfethu yeah sister woza ngapha kumina sibu imanga lapha maburayithini mfethu Awusami. imangalana mfethu sibu okay sibu siqale ngefoni yakho ufila kanjani ngalokho siqale ngama sister noma ngeyakho No, indaba manje mina into engibuzayo indaba zethu lezo. okay ima awuthami ukhona umuntu ojola naye No, kulefoni akekho umuntu engijola naye. manje why Izinto zami zebusiness la engizenza. angeke ngene kwibusiness ngingena kulezenu Mina ndishaka. sharp yeah let's kasibu sure ivule sure sister ibambe oh sister wazwashesha na WhatsApp mase ngithi type uzotype la makuvele igama lakho la ungitshele makuvele igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yizo ezobe idliwa usibu Yeah. all right guys, we're on WhatsApp right now when you're about to type the trenders type la put I love you sibu mfethu sikhuluma iqiniso njengoba wena uyi-out grand kanje abakusheli awubuye kahle amande sibu yini Kanti yini inkinga yakho baby? usazoqhubeka ujole nalo njengombona ukuthi wenza nje Kanti yini inkinga yakho manje? Uzophula ifone. Yizo lezo mfethu. Uzophula ifone. endoda ayithini mfethu Zithini? La iziphi mfethu? emfowethu Ubani untombi? ya Hayi mara sikhulumile babe. No. Ngikhulume ngibani? Untombi, ngibuza ukuthi ubani untombi? Nabe shooter nabe music video. pho manje uthi uyabathanda Hayi. uthanda abantwana be-music video uzuyasho abantwana Uyayikhumbula leya show Ngithi wangithola. ubani untombi? Ubhala ukuthi uyamthanda. umntwana futhi Akuthumele something. It's just friends. Abangani lama. manje wena kubangani bakho uthi uyabathanda awuthi Uthanda yini? okay simfonele untombi khuluma iqiniso. Yes, mfethu sizophazamisa omunye umuntu eSpanini. Awuthembi. Wena ucabanga kanjani? angicabangi mfethu nguwena mina ngabe ngiyaxolisa mhlawumbe uma isister ngayi-understand lento yakho ukuthi wena uphinde udlule at least sure Mame. yeah Labantwana la beshutha nami video yaphumule lo show yathi. Wasuthi even worse umntwana lo muntu. And ngiyambona umntwana Labantu looks la- 25. Yibo labantu. She looks 25. manje wena naye suwenzani sister ngicela ungene kwi-media lapho ubheke iy'thombe abayisendelanayo nalo mntwana Okay. awuwe how yeah Kanjalo nje. yeah kanjalo sister wena saloqhubeka umosha isikhathi sakho nobhuti Kanjalo nje. sister ukulwa ngikuthanda Awume wena.
Awuthami sofila. Ngicela usondele la. Angifili grand. Grand. Angifili grand. Angitshoni nix. So grand. Ngicela usondele Awuthami. lana tu. Awuthami usuku lokhu iphushela kumina lento yakho. Hlangana sila. Kodwa abantu Bazohlala. Ngicela usondele. dog, Ngimoshela wona ka. is it a threat? Hayi ngimoshela. Is it a threat? Usondele I can prepare. Dala ma. Ubani utela bani wena? Utela bani? Utela bani? It's a skirt. It's Wala. accessible. It's a skirt ngalento and then Wenza yini lento it's a skirt ngalento mase ngikunika ithuba. Yeah, sister, cela unginike le phone, cela umgayi phone yakhe, sister keep phone yakho. Oh, let phone sister cela usive. Awuthi ngicela wehlisa umoya, se check ifone yami sister mase ngigayi ithuba, siyitike mina nawe yezwa. Yeah, wena unamandla yini wena? Yeah, awuthami. Mina ngibuza wena unamandla yini? Yeah? Unamandla. Wena unamandla yini? Shaka Yeah? ayenzani into yini? Wena unamandla? Ithi ngizokugaya isikhathi asiqedelane. Amna. Ngifuna ukugaqaza wena. Ya, ngifuna ukugaqaza, ngifuna ukuyizwe le nto ukuthi ngizokugaqaza namhla. Faka phone ephaketheni ya. Sure. Awuthekho ngizoshaya sister yazo. Ngicela ungashayi, ngicela ukukhuluma naye. Nick phone. Nawuqeda Oh, ukushesha lapho. sure. Iya ku WhatsApp lapho. Ngeke ngisondele ngisho ukusondela kwena because ngihalela vele brazo. Qish. Ya, iya ku WhatsApp, iya ku WhatsApp. Iyafana. Iya ku WhatsApp. Type uthi I love you. How? Ya, ngifuna ukuyishayela wena namhlanje. Kuvela ba lapha. Makuvela igama lenye indoda ongayazi ungitshele. Makuvela wena ungitshele. Makungaveli lutho ungitshele. Woza ngapha futhi eceleni. Ngifuna uyishayela wena nje bhuti wami. Kuvela bani? Ubani lo? Ubani lowo? Ubani lowo? Thama le. Liphi lelo timer? Ubani? Liphi? Awuzosho wena akaphendule. Ubani thama le? Usebenza naye. Pho why uthi I love you kuyena? Nayi. Ngisebenza uthando. Wena unenkinga mina mengithanda abangani bami wena abantu osipana nabo. Usebenza naye. Lo madala lona. Ngibhukhela kuya ama Geeks Mods. Mamela lo muntu lo mfethu ifone yakhe akayibeki phansi lo muntu. Okay. Ifone Okay. ikhala kahle. So yabona ukuthi nawe unenkinga. Kodwa lezo inkinga. Ifone yakhe ikhala kahle isho ukuthi ya kuyafana. Okay. Ifanayo. Yini lesifanayo? Mina islim. But lo baba lona ukunika amagigi lo baba. Hawu. Kamakiki mfethu mamela. Yeah. Meka ngitholile amakiki ubani oculayo. Cula bani? Wena. Cula mina. Yeah. Bese imali sidla sonke. Wena ungicela ba. Ya ujwayela. Mfethu lo muntu lo mfethu ayikhiphe ngamezeli yona. Okay, but nayo uyakwenzela nje amagigi awuthami. Enzelana mnandi sharp mfethu. Okay, Wena okay. lo wabubani? Wena untombi bani? Mina untombi ngishila bushe bakuma music video. Labo badlali. At ayisebenzisa icondom. Uyabazi. Why extendele into yakhe? Why extendele into yakhe? Uyabazi. Ibele belifuna ni la ethombeni. Ibele. Dog. Ibele. Music video anjani? Nanto wena unjani? Uyabazi music video anjani? Angwazi angiyenzi music video. Angithi awusithami. Hayi. Cula ngamabele manje. Mamela ngikutshela something. Yeah. Sister musukulu. Oh, yesisumo. Yehlisa umoya. Labantu laba ne. Yeah. Be. Yeah. Angithi besha music video la. Sure. Ne? Ngikubhukhela amagigi ukuthi bayokuvezela amabele. Summertime besephulini mfethu. Iphuli. Besephulini sithatha ithombe khona lapho senza zonke lezi zinto lezi. You understand? After that yashaya ngaza kude. You understand? So lo muntu lo kahle uyasihlabanisa wena mfethu. Mina. Uyasihlabanisa lo. Awuprazo mina. Hayi sister why ungibheka? Wena ubani lo madala lo? Yabo khitayo. Ubani lo madala lo? Ngasho mina ngisebenza la isimbhukhela amagigi Mods lo muntu. So wena awuthami uthola amagigi ngokuthi umadala asebenzisa umamazi. Wena mfethu lo muntu lo mfethu yini engakenzeli yona mara. So nisazoqhubeka yini nijole njengoba nibona ukuthi lento yini imess. Mfethu lo muntu ayidli imali yami sibani. Nawe Bengiphe mfethu lo muntu lo ayidli ngamezeli yona nta. Like cash contant ahanta. Okay, ngiyakuzwa. Cash contant aha. Okay, awuthami ushayiphi music? Shama music. Yo ngishaya ku music. Piano. Piano ya rapper yonke into Ba stage name ubani kazam? P flow mata. P Flow. Sister yeke P Flow i-artist. Alishawi i-artist. Ngicela ukuhamba la mina. Ya hamba sister usazoqhubeka nalo. Ngicela ukuhamba. Hamba sister. Ngeke uphinde unuke. Hamba sister. Angeke uphinde unuke gigi. Awusamfuna ngithi? Angisafundi. Ya. Siwe. Look. Sister ngicela uhambe ngifuna ukubhonya indoda yakho. Wena uzobona amasini. Ya. Esikuqa. Woza ngapha wena. Woza. Dala. Angeke akulandele sisafuna ukumshaya. Sisafuna ukumshaya sister. Hey wena biza umuntu omdala ngobaby. Haw. Woza. Hey. Esibu. Kubiza umuntu omdala ngobaby woza. Woza sibu ufuna ukuxoxa nawe. Why ubiza umuntu omdala ngobaby? Mfethu umuntu wami nomethe khona uzwaza va. Uthe konje ubani stage name sakho? P flow wena. P Flow uthi ngifuna ukugaqaza ngeflow nje yami. Listen dog. Yeah. You need to be straight. You must not. Yeah. Up. Look. Press. Up. Njani manje? Famba moyeni. Shandele bobo.
Si popo si. Ya down. Ya, ngasibhayizeli mlandele umuntu wakho. Ngangibhayizeli mina uthi ungaphindi ungithreatenishe phambi kwentombi yakho. Gakaza. I-spring kicking yokusha. Kodwa Ahlangana madala. ya Yezo ka. awuna spam ifone leyo. Phela. Awunantshiza. Abantu bayahlangana. Awunantshiza. Ye wena musubiza umuntu omdala ngobaby wena. Nangu umuntu ebiza umuntu omdala ngobaby. Hey welcome ungibambelela yazi bengifuna ukushaya le nto engiyifunde ngoDisemba ubambela mfethu. Inkwayo. Wikwayo nginayo. Wikwayo. Ijuwa. Shamadoda afebayo. Gokoza nje. Lonya ngifuna ukubhonya izinja ezifebayo. Ngibhonye ngihlukanise nentombi yokushaya mangiceda 2026 mhlabo wami. Hlezi nginitshela, mhlabo wami. Ngithi umhlaba owami okongwenya. Zonke lezichenene lezi ezakhile kulomhlaba lezi zicele kongwenya. Omtimando obambolunye, the richest family in the universe. Now. Yeah. Imoto asinazo siyayithatha nje. Amabhasi akhona ekhaya batshele welcome. Unjalo. Khona imoto. Ayikho into engekho. Lonke uhlobo. Ayikho into engekho. Phinde ngibhonye ngishaye ngihlukanise into ngiphinde ngishaye futhi njengalo ngiqedwe umgaqaza. Kade ngibashaya eHammersdale. Bengikhona. Ngizwile bekhaya. Babaleka. Ngizwile bekhaya. Kwabaleka ngisho abantu abadala ngisho abahamba ngama wheelchair bebeshaya ituta. Sujinja ukhona. Angidlali. Ngizonilungisa. Ya, mangiqeda ngeswazini. Vele sengizodlala nebhola. Ntsingizini FC, Ntsingizini Hotspurs FC. Usayinile. Team engisayinile. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake